kanye nezincekukazi nina navuma ngomlomo wenu nathi nizoyihamba lendlela niyizinsizwa nezintombi kanye nabo mama nabo baba abakhethiweyo bathi bazoyihamba lendlela awunoma benilahla bomndeni yenu noma benihleka bezizwe kodwa lamatsha namagama ngoba nina nibizelwe enkosini siwela lomfula lo siyonyathela phezu lamatsha namagama engathi wona lawa basibiza Bamba kancane. Phezulu. Khona uthi usamke uyagula. Uphuze lo muthi wakho uphuzile. Aphuza amanzi mfethu. Hello? Ya, kuthiwa mtshela ukuthi akaphuza amanzi amaningi. Amanzi kuphela. Ngoba lamatsha namagama siyozesifike ngaphesheya ngekumanuwele uyabunyathela phezu kwalamatshe ukuze ufike ngaphesheya kwalofuna ngoba lamatsha namagama Phume phuza amaphilisi mntanami Phume Oi, Phume. Umntana. Nami. Mtshela uNkulunkulu umntana makasekhe emhlabeni. Umntanami. Mtshela uNkulunkulu umntana makasekhe emhlabeni. uNkulunkulu ungisize. Asithathe lethuba sinibingelele nonke makholwa egameni lika Jesu ake sithene amen. Amen. Asibingelele inkosi ekhaya ehloniphekile kakhulu ubaba umtshali siyabingelela ndoda kaNkulunkulu ngegama lika Jesu. Sibingelele
umama umtshali endaweni engajwayelekile. Siyambingelela kakhulu ngegama lika Jesu. Ngiyabingelela nabantu abami engihamba nabo sisuka nabo ebandleni size emalungeni ethu esikhonza nawo ebandleni. Siyabingelela ihlobo zonke nomakhelwane bonke abakhona ukuzosikhalisa indodakazi yethu isadlulile emhlabeni. Amen. Amen. Ngiyacela nje makholwa abaphethe amabhayibheli sithi ukuphenqa sithola amazwi enduduzo. Incwadi yamshumayeli wesithathu sithola ekhasini 786. Masiqala kuverse 1 kufundeka kanje. Konke kunesikhathi sakho. Yonke indaba inomzuzu wayo phansi kwezulu. Khona isikhathi sokuzalwa nesikhathi sokufa. Isikhathi sokutshala nesikhathi sokusiphula okutshaliweyo. Ngiyacela sithi amen. Amen. Ake sithini amen makholwa. Amen. Yonke into makholwa inesikhathi lithi iBhayibheli lasifunde khona. Kuba isikhathi sokutshala, phinde kube isikhathi sokusiphula. Fikile usisiphume emhlabeni njengesitshale kade sitshaliwe, kodwa sekuyixesha, sekuyisikhathi sokuthi asiphulwe. Funa ukududuza nje kafishane emndeni wakamtshali ukuthi lokho kwenzekile ningakhomba abantu ngeminwe nithi sithakathwe usibanibani, nithi umphume ngoba efile, ubulawe ingculaza, ubulawe lokhu naloku. Kodwa ngifuna understand into eyodwa, besekuyisikhathi yonke into phansi komthunzi kwelanga inesikhathi. Noma na uhleli nje kanjalo kuze sakhe isikhathi sokuthi uhambe emhlabeni. Sekuphelile ngomphume, kodwa indaba seyisele nawe osele emhlabeni ukuthi ulungise indaba yakho, uhambe kakuhle usasemhlabeni. Asike sithini amen makholwa. Sekuyisikhathi ukuthi ulungise isimilo sakho, ulungise indlela oyiphatha ngayo, ukuyiqoqe ngoba liyeze lakhe ixesha. Liyeze lakhe ixesha. Liyeze lakhe ixesha. Sekuyisikhathi ukuthi ulungise isimilo sakho, ulungise indlela oyiphatha ngayo, ukuyiqoqe ngoba liyeze lakhe ixesha. Ake sitheni amen makholwa. Kuzisikhathi la uzofa khona, kuzisikhathi la incwadi zizombulwa phambi kwezulu, kubhekwa kuphenywe ukuthi bowenzani usasemhlabeni. There will be a time la uzoma phambi kwaThixo uyilande. Ake sithini amen. Ake simboza amehlo ethu sonke makholwa sikhuleke. Nkosi yami baba, ungipha amandla, ngihambise baba, ungipha amandla baba. Endleleni yakho baba, nginokuqonda
kahle baba endleleni yakho angibona indlela ungapha amandla baba endleleni yakho baba angiboni baba ngithembe wena endleleni baba awunomindlela indlela baba yakho ngizobekezela ngabe kuyo ngoba mina nginandlela baba iyashaba kahle baba endleleni baba Esifiso xa ngipikeke lapho bafaka ungadini. Yes. So, sanibona. Sorry, bese cela idrinka le etendeni manje siyashoda. Yeah. Kasi graduation yathu le ihamba kanjani? Kodwa kumele sizame ukhave after party ke at least. Batshela ukuthi hamba. Siphiwe mfowethu. Cabanga ukuhamba manje. Kodwa ngeke ngihambe ngakushile nekhamba. Nami Siphiwe mfethu okubaleka. Sikubona mikusasa mfethu. Qineke sikhule. Yini ikhambi? Okumele mawuwazi ukuthi ngaso sonke isikhathi kufanele uhlale unethemba. uNkulunkulu ke akakuthwesi umthwalo ngaphezulu kwamandla akho. Kodwa ke nompume bese gulile mfethu. Lokhu kufanele ukwamukele. And okunye ufanele ukwazi ukuthi iBhayibheli lisitshela ukuthi lapha ya kwaba seKorinte ku16 ukhulume ngokuthi umuntu wangaphandle bhubha owangaphakathi yena uba musha yabona. So athi ukufa lapha ya noma usizi kusawulo sikhashana lolu esibhekene nakho yabona. So engisho ukuthi ngaso sonke isikhathi mfowethu umuntu akafi kodwa inyama efaya. Brother, ngihlangana nahlala. uNkulunkulu uphile. uNkulunkulu uthatha.
Manami mfethu into kanjena awubi prepared for yona futhi ayijwayeleke kodwa nje mnganami sesamadoda manje nawe ngithi qina mfethu ube indoda Let's. Ngiyabonga nje futhi lokho engingakusho. Awukusho. Sesonke mama. Makhona okudingayo nje noma udinga ukukhuluma mama. Wazi ukuthi sohlala sinyawo. Angosilahle umfowethu. Ngeke simlahle. Ngeke simlahle. Kunjani Sangweni? Siphike kunjani?
Yini kwenzakaleni? Hayi phuma lapha ethi baba ngena la sazi kwenzakaleni. Kwelo khamba nje bethi baba. Kuthengele lapha. Kulungile madoda. Hayi okay. Bongile bafethu. Siphiwe. Yabona ucishwa ilimaza, ngicishwa ngilimaza. Yazi udinga usizo umthetho wakho. Lento yenzayo ngempela angazi ukuthi uHIV akusho ukuthi fanga bonzakala indlela yenza ngayo. Kube lengane umuntu ubuyilimaza. Yazi ukuthi uzoboshwa. Oye kuyenza lento. Uyabona ukuthi positive akusho ukuthi fanga bonza lento yenzayo ayisile ikhambi lento yenzayo. Ikhambi linye ngangakuxoxa lokho nawe ugula umpume ukuthi nje kuphela udla ikhambi lika Professor Gumede ukuphela. Kodwa into engizoyenza mfethu ngizozama ukuthi ngithole umuntu ozokusiza. Ngazi kanjani mfethu ngazi. Ngazi into yenza mfethu kwamina manje nesingqondo. Ngizokala ngawe kodwa nanga awakama result mami ungakhathazeki dodana isifo sifana nezinye izifo sonke sokufa uma kufanele kuba sife kodwa ke manje ke ngenhlanhla ke dodana awakama result athena negative. Ngiyabonga. Uyiphathe kahle ke angaphindi asho. Abstain, uphile impilo and change your lifestyle. Ungela namhlanje. Wena ke ndodakazi angithi nihamba nobabili. Yebo. Niyazana. Fanele nisupportane. Nakuwena ke
athena negative. Umede wakho lo. Awudingi, uqala ukufakele le ngculazi manje ufuna ungibulala ngale mithi yakho. Ngiyabuza, ufuna ungiqasa lapha zakhe? Wathula nje. Siphiwe, ngiyacela ngicela uyisebenzise le mithi nami ngiyayisebenzisa. At least ungabatshengisa abazali bakho. Please bandla Siphiwe ngiyacela ngicela uyizame uyisebenzise nami sengisizile le mithi. Please bandla Siphiwe ngiyacela ngicela uyisebenzise le mithi. Sala nale mithi yakho ngoba ngifuna ukuthi. Hawu bantu bami nabuye nithokozile kwenze njani? Ma sinendaba ezimnandi. And ma le ndawo mawuzizwa ngiyazi ukuthi nawe uyojabula njengathi. Ngubani phela? Ma I'm HIV negative kanti nasicela futhi nawo HIV negative. Yileni ngitshelwa yona. Ingculazi siphelile. Ngempela ma senginegative nasicela negative. Ubani oqedile lo ngculazi? No ma uprofessor Gumede sinosilaphile ma. Imhlola ke le ngizwayo. Mkhulu kodwa usomandla. Usamukele ngihlale ngicabanga ngayo zonke izinsuku ukuthi uzongishiya emhlabeni ebulawa isifo sengculazi. Awu ngiyabonga.